Siyaphinda futhi ukubingelela bazalwane, zihlobo zethu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Kuhleze kuyintokozo njalo bazalwane ukuba nani. Sisebenza ngokukholwa ukuthi nani ikhona niyasizakala egameni likaJesu, futhi siyalwakha lolu thando lokuthi sibe umndeni wasezulwini. Noma singaze sibonane ubuso nobuso, kodwa siyakholwa ukuthi nani ikhona ningabafowethu enkosini egameni likaJesu. Siyabonga-ke futhi ukuthi-ke sikwazi ukuthola leli thuba. Ngikhona ukuthi u-part 4 sinendodakazi la, isho lokho kusenhlizweni yayo ngalokho ekubonile iphakathi kwabazali bayo ekhala abafundi egameni likaJesu. Sizocela ukuthi sinikeze yona ibingelele egameni likaJesu. Amen. Ngiyanibingelela bazalwane nonke emakhaya egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Igama lami nguNosipho Kasibiya. Ngiyabonga ukuba khona futhi once again Christ Networking Embassy. Umntwana kaNkulunkulu, ngiyakholwa uJesu ayenzile umusa impilo yami egameni likaJesu. Amen. Haleluya. Siyathokoza bazalwane. Siyezwa-ke bazalwane, umsebenzi mningi kade sikwazi ukufunda wonke amakhomenti. Makwenzekile ithuba likhona lawo esikwazi ukuwafunda, siyabonga. Bakhona abakhomentayo, abakhuthazayo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Bakhona-ke abakhomentayo-ke futhi-ke bazalwane, ubone ukuthi-ke lo ukhomentiswa ukuthi akanalo ulwazi egameni likaJesu. Mhlambe kunento oyibonayo ungayiqondi, ungasheshe ukhomente, ngoba kwesinye isikhathi uyayidalula expose ukuthi awazi kangakanani. Kungcono mhlawumbe ufone eceleni ubuze or uze ekhala abafundi. Khona izinto esingesichaze kwi-media ezonakele embusweni kaNkulunkulu. Abantu bahamba ngenyama, bahamba ngokubuka, abaqondi injula yesu likaNkulunkulu. So noma yini esiyenzayo bazana, sihlolile izwi likaNkulunkulu, uMoya oNgcwele usisizile, uyasisiza. So-ke ngisiza lo okhomentayo, kanti ukhomenta akanalo ulwazi. Khona nje ikhomenta ukuthi uma uyizwa ukuthi hayi ungabi nalwazi lokhu, ukungcola kwengqondo yakhe, uhamba ngenyama, uhamba ngokubuka, uhamba ngamehlo, akalazi icebo likaNkulunkulu emaphakadeni mhlawumbe ngakasekelwa, akayazi injula yobuNkulunkulu bukaNkulunkulu, akayazi identity yakhe, uhamba ngalento yokusonda. Abantu balinyazwe ukusonda, mabethi bachaza ivangeli bachaza ukusonda, bachaza i-religion. So-ke siyacela ukuthi abantu abanjalo inkosi basize nabo baqonde ukuthi liyini ibandla. Kunamavidiyo la sizamile ukuchaza khona ukuthi liyini ibandla, lingubani ibandla. Nalapho sizozama ukuchaza icebo likaNkulunkulu ngomuntu. Uma uzoyilalela kahle lento, uyidadishe kahle, uyithandazele, khona amakhomenti engeke usawakhomenta. So-ke ngiyasiza-ke egameni likaJesu, ngoba nje usukhomentile nje lolu lwazi lokhu ukungcola okusengqondweni yakho ngolwazi onalo lokusonda lobusondo lwenza ukuthi ugcine ukhomenta ngento ekudalulayo ukuthi awazi, awuqondi, awuzazi ukuthi ubani, awumqondi uNkulunkulu omkhonzayo. Then-ke ngiyacela ukuthi egameni likaJesu uzibambe nje. Bengithi ake ngilungise lokho. Kuyalungiswa njengamanje la, kuyaqondiswa. Sifuna injula sokumqonda ukuthi uJesu Kristu ubani, uNkulunkulu ubani. Uma sesizelwe uNkulunkulu ngezwi lakhe singobani thina, ungubani uMoya oNgcwele. Lento izosenza ukuthi sibe munye, singamaKristu. Lithi izwi likaNkulunkulu thandanani, izwi lokunazi ngoba nithandani ukuthi ningabami. So lento yokuhamba ngenyama, ngokubuka izinto, uhamba uqhosha ngezinto ezakhandwa ngabantu ezingama-inventions abantu, bese uthi usubamba ivangeli, ubamba ukholwa, ikwenza lento ukuthi kudalule ukuthi ukude kangakanani noKristu nokuzazi ne-identity yakho. So-ke ngiyacela-ke bazalwane, laba sebekhulile inkosi sibasizile ukuthi kuyini ukholwa, what is faith, bangobani kuNkulunkulu kuKristu Jesu, abaqhubeke-ke basize nabanye futhi. Ngicela ukunikezela indodakazi-ke imotive yale video ukuba sizwe ukuthi uphethe namhlanje egameni likaJesu. Amen. Ngicela-ke bazalwane, inkulumo yami ngiqala ngokufunda lama-verses. Ngizothola ubufakazi futhi ubufakazi nje busaqhubeka bazalwane egameni likaJesu, kodwa ngiqala ngifunde nje
nama-scripture verses awu-2 bese siyaqhubeka-ke nenkulumo lokuqala kwabaseRoma chapter 8 verse 37. Sicela ukulifunda ngale version ilifundeka kanje. No, in all these things we are more than conquerors through him who loved us. Okay ke bese ngifunda uJohane uqala chapter number 5 sizofunda khona verse number 4. Kufunda kanje bazalwane. Ngokuba konke okuzelwe nguNkulunkulu kuyalinqoba izwe. Lokhu kuyinqobo enqobe izwe, ukukholwa kwethu. So lisho njalo ke bazalwane egameni lika Jesu. Uthi umpostoli Paul la kwabaseRoma uthi in all these things we are more than conquerors through him who loved us. So singaphezu mose ulisho ngesizulu uthathele kule vision lithi singaphezu kwabanqobi ngayo wasithandayo. Yes lisho njalo. Bese ethi ke 1 John athi konke okuzelwe uNkulunkulu kuyalinqoba izwe. So ukunqoba umuntu akanqobi because kulula noma kuhamba kahle, but ukunqoba ngenxa ukuthi khona izimo engekho lula nezimpi akabhekene nazo and then bese yanqoba. So namhlanje bazalwane ngifisa ukunisharela-ke amanye ama-challenges noma ezinye zezimpi umndeni wakasuke udlule kuzo noma abazali abadlule kuzo, but sambona uNkulunkulu esisiza ngalento ethi singaphezu kwabanqobi. Buningi ufakazi sinabo bazalwane singekuqede konke, but I believe lokho esizokushare kukhona okuzomsiza egameni lika Jesu. Buningi kakhulu uNkulunkulu simbona egameni lika Jesu. Okay ke namhlanje ke ake ngiqale nje mhlambe la ekuthenini imali ithi izwi kaNkulunkulu lethi iBhayibheli ku 1 Peter chapter 2 verse 24 ngemvimbo kaKristu siphilisiwe. Ngifisa ukushare amanye ama-attacks noma ngithi onke engwakhumbulayo ama-attacks athinta ukugula ake asihlasela noma kakhulu akahlasela abazali, but sanqoba ngegama lika Jesu, ngegazi lika Jesu, ngemvimbo kaKristu. Amanye ama-attacks ake engike ngawabona noma aye abe khona, kodwa kube ukuthi siyambona uNkulunkulu sisiza. Okay ke uma uSibiya ubehlaselwa yinto okuthiwa ama-piles camse siyawazi sonke. So singakaphumi ke ku-world system udokotela like kwi-private hospital kwakukhona i-medical aid ngaleso sikhathi sa-world system. So abodokotela they tried so many things ukuthi bamsize, including lento yokuthi angisakhumbuli kahle but uzongikhumbuza ubaba, angisakhumbuli noma ukushiswa noma ukusikwa kwawo, but khona i-process abamthatha bathi bamenza yona. Kokubili bazama ukuhlinza, bazama ukwashisa, bamnikeza izinto zokugcoba nje lokho kuzanywa nje bazama lebendlela kuthiwa qedwe ama-piles. Hayi kwahluleka konke nje. Yes, lapho abantu abasho ukuthi into lithi iBhayibheli lithi izwi likaNkulunkulu uyise wamanga uSathane. Abasho ukuthi siyazama, bakhuluma ngazuthi hayi kuzomsiza umuntu lokhu. Abasho ukuthi hayi siyazi nathi i-solution, but bayamtshela ukuthi hayi kuzokusiza lokho. Only to find ukuthi bafuna nje ukuyidlela imali, at the end of the day baclaim medical aid ikhokhe, bayidlele kamnandi odokotela, emva kwalokho umuntu angasizakalanga. So bazama lokho ukuthi bathi bayashisa, bazama ukuthi bayamhlinza. Ngiyakhumbula nje ezinye izinto ayiphuza khona okunye kwakukumbi nje ngazo ngathi uparaffin or something, kunuka kambi nje kuthiwa akayiphuze leyo nto izomsiza. She tried all those things but they did not help, azisizanga. Up until wazofika isikhathi sokuthi uNkulunkulu vele uyasikhipha kodokotela 2010 kuze kube manje njengamanje u-2025. Yes, 2025 February. March manje. I'm sorry, March. So we tried, noma they tried all those things but they didn't help. But esekuKristu mayibiza nje igama lika Jesu, sithandaza egameni lika Jesu, siyambona uNkulunkulu engenelela ezomsebenzi. Unlike lama procedures aye painful, ekugcineni uthola ukuthi use-worse than before aye kodokotela, than before aye esibhedlela. Sometimes uthola ukuthi use-worse, sometimes uzozwa iphini enkulu kunakuqala. So nje it was so painful.
seeing her going through all that, and at the end of the day utholakala ukuthi awumsizi. Yeah. And kwaba yini futhi enye, we mentioned on our previous video part 3, part 4 ngilo? Yes, part 4. Yes, part 3 we mentioned ukuthi wayethola uma abantwana wathola umthungo, and then okokuqala kwakuthiwa ingane inkulu, usisi Lolama mina uSiphesihle uhlelo lwenkosi kwakuthiwa ingane inkulu. If I'm not mistaken, azi bakhona izizathu abezisho mina ngangimncane kodwa ekungiyakukhumbula. So kwakuthiwa ingane inkulu or something ekakwazi ukuyitetela. Bamphuzisa lento le iphuzwayo kuthiwa ususela isisu uphuzwa esibhedlela. Okay. Yangasebenza emva lokho basethi uzosika. Uyabona usathana usenza ngefiya. Yeah. Thina lithi iBhayibheli asinikeza umoya wani uphinde sisabe futhi. So kodwa umoya wothando namandla. Yeah, bafaka ifear esibhedlela. But hayi kuzoba nama complications usuyiphuzile lento akusuka just manje isikhathi sokuteta kwakhe asikafiki esimiso uNkulunkulu. Bayakususela bona. Then isikhathi lento mayingaconnect ingasebenzi bese bethi kunama complications asimphuthumisa etheater amanga vele odokotela laba yisebenzi kaSathana odokotela bonke ama professionals ama scientific doctors medical doctors ikhonzi kaSathana zisebenza ngamanga ngamanga into kayise uSathana bathi hayi akahamba ayohlinzwa kanti bayazi ukuthi lento yokuoperate yona abadla ngayo ebanikeza imali so uma uteta naturally abatholi imali ethini but badla kahle ngenxa yokuthi ba-operateile and mawuza nge-medical aid vele bazoyiqothula i-medical aid yakho. It's about money, not impilo yomuntu. Bazokuhlephula. Yes, qhubeka ngane yami. And then no second born futhi ungamthola like third born I mean which was her second time ethola umntwana. Naye futhi bamtetisa ngomthungo. And my question is njengamanje ukuthi ogogo kudala okhokho ngesikhathi ibhedlela engakabi khona abalungu bangakafiki nebhedlela because dala bekuphilwa la eAfrika emhlabeni wonke bengakafika odokotela but kwanele kwafika laba abantu abafika nebhedlela then kwaqala kwenziwa izinto ezibhedlela. My question is babengayitholi nokhokho nokhukholozi no yes like abadala babengayitholi ingane ezinkulu. The truth is babeyithola. But njengamanje ngenxa ye-deceit vele ukuthi abantu baya-controlwa kulimit population yonke leyo nto leyo nje izizwe zomhlaba nababusi abaphezulu kwayo. So that is why beqamba amanga nalokho asekumentionile ubaba ukuthi it's all about money at the end of the day bafuna uclaim kuma-medical aid it's all about money, it's not about impilo yomuntu. It's also about pride yabo ukuthi ngikufundela ukusika umuntu ngafundiswa kufanele uyipractice lento lapha. Baningi abantu abalimele, baningi abantu abafile. I know people abafa ababa nama complications selihlinziwe behlinzwa odokotela private hospital. Umuntu agule lapha agcine seshonile. Sinabantu esibaziyo. And nonkosikazi wami wacishwa wafika lapho. Wangenelela umusa kaNkulunkulu because lezi ngane empela ethetha ngomthungo wayegula into ongayazi. Angiphathi khona makuthiwa seqala ubusika sekuyabanda ayibopha inxeba leli kwenkathi kwenzathi liyabhipha. Yabona sithandaze sibize igama lika Jesu. But the moment sidela konke sithemba uJesu yedwa ngoba uJeremiah 17:5 uthi uqalekisa umuntu othemba lakhe kubani libantu. So ngenkathi sisathemba odokotela ukuthi hayi sothatha medical aid sedokotela akakwayengaphili. But the moment sidela konke sithemba uJesu negama lika Jesu lodwa kusukela ngo-2010 unkosikazi wami waphila kuleli nxeba bemvule lona. Just imagine bazalana iblasphemy ukuthi umuntu uNkulunkulu idalile imbobo ukuthi iphume ingane wena usuzoseka enye imbobo yabona uhlambalaza uNkulunkulu usho ukuthi akayazi into ade yenza uzocreate yakhe imbobo ukuthi iphume umuntu then bese uqamba amanga usho izinto engekho yabona ecreate wena futhi ngalezi zinto edliwa abantu bazalana nisazoyilanda basazoyilanda bonke abantu phambi kohlalo sami sokwahlukileyo. Okay, qhubeka ndodakazi. Amen. And okunye futhi what I can say is, as I mentioned ukuthi uma usisi wami lona kwathiwa mkhulu nalomunye but iqiniso lesi uNkulunkulu sesikhipha ebhedlela ngo-2010 ngo-2011 wathola umntwana yena-ke umkhulu kunawo wonke umuntu nje la ekhaya uyena umpofu ngathi sonke la ekhaya uyena omkhulu kunathi sonke la ekhaya
kodwa watholwa ngaphandle kokuthi kuyiwe esibhedlela uma wayetetela ngaphandle kokuthi asikwe, kanti bekuthiwe laba abanye bakhulu, kodwa yena she was the biggest of us all, mkhulu kunathi sonke nje la ekhaya, azabe emncane. So uNkulunkulu ngathi wayefuna ukutshengisa ukuthi all along beni-deceived, nikhohliswa kuthiwa just because ingane inkulu ngeke iphume kumele yosiwa yohlinzwa nayo yonke lonto. And kwakuthiwa lo lama mina lo okuyena Yesu second born, kwathiwa yena like yes kwathiwa mkhulu, and then kwase kuthiwa kuyadelay ukuthi atete nani yonke nje leyo nto abeyikhuluma. But kulona naye lo wathola sesiphumile ebhedlela, naye kwaba isikhathi uma ehelelwa but engateti. But ngenxa yokuthi ithemba nje lasele uNkulunkulu, akuthembe ikero, akuthembe abantu bezwe, akuthembe ibhedlela, ithemba nje lasele uNkulunkulu kuphela. Kwaphela almost a week if I'm not mistaken, elokhu ehelelwa. Kodwa mase kushaya isikhathi sokuthi umntwana aphume waphuma. So uNkulunkulu nje mase kufaka kushaya isikhathi sakhe kusuke sekuzokwenzeka. So ke mawukuthi usuke ngakaphuma usuke singashaya isikhathi. Mawukuthi kusuke kwama complications, umthandazo unamandla okwenza konke. Yes. And then ke bese ngidlulela phambili ke ngikilento yokufakaza ukuthi simbonile uNkulunkulu esinqobela izifo, ukugula nakho konke. Kunesikhathi la khona ubaba waye-attacked, sesiphumile ku-world system, and ngengqondo eyaziyo ukuthi ama-signs mawubona umuntu enza kanje eGibhithe we were told ukuthi suke ku-possible ukuthi lesi sifo. So ubaba wahlaselwa isifo senhliziyo, sesiphumele world system la ngabo 2013 14, yes, somewhere there, yes. Wahlaselwa isifo senhliziyo severely, kwakuthi mase iqalile i-attack nje inhliziyo ishaye ngamandla, ashiselwe kakhulu, like nje umphefumulo wakhe uyancinyeka. So we will pray kube ukuthi siyamphephetha, senze indlela yokumphephetha, ubone ukuthi kunzima kakhulu, ubone ukuthi useyinhlungwini. But kusho khona ukuthi akukho okunye ukuthi kuthembile, sithemba uJesu, sithemba uNkulunkulu, sithemba imvimbo kaKristu, ngoba lithe izwi ngemvimbo kaKristu siphilisiwe. Bese lithi Isaya abahlala entabeni kaJehova basho ukuthi bayagula. So ke noma ngabe sibonana ngamehlo ethu, uNkulunkulu wayesiqinisa ukuthi okay noma ngabe sibonana kodwa sithemba igama likaJesu. Awulikhiphi igama lokuthi ngiyagula. Yes. Noma ubona ukugula lokho, kodwa usho ukuthi ngiyagula. Uthini? Ngiyaphila. Ngoba si-confessa izwi, si-confessa ukuphila. Amandla okuphila asolimeni wethu. Yes. And ngisalapho nje ngabo bo-2014 kanje, onenye futhi into eyenzeka soke la sesibuyile sesihlala la kwaMaphumulo, because right now sihlala eKZN kwaMaphumulo ekhaya labafundi bakaJesu. So ke eDabango ngiphathi kwenkosi uqala. So ke sisahlala kasibiya ngale ekhaya. Enye into eyenzeka ngabo bo-2014 lana-ke kusemakhaya-ke kusemakhaya yisi kuna deep rural area kusemakhaya yisi. So into eyenzeka-ke ngaleli sasikhathi ngaloya nyaka kwaqhamuka inyoka. So-ke ngenxa yokuthi kunemihosha, kunemigodi nje kusemakhaya, kuneyihlahla, kunamahlathi eduzane. So kuyenzeka kuhlasela inyoka egcekeni, uthole ukuthi kwesinye isikhathi ifika even egcekeni. So kwaqhamuka inyoka, mangaphosisa imfezi, right? Yeah, hayi noma singazazi amagama kodwa le efazayo. Yes. Imfezi. They said imfezi because ziyafaza poison. So what happened, sayibona inyoka, it was very big, yayinkulu kakhulu futhi ubona ukuthi isindala. And then ke ubaba-ke being ubaba mayekayibona nje inyoka ufuna ukuyishaya, of which ivele izwi kaNkulunkulu sho njalo ukuthi kuyogcotshozwa ikhanda layo. So washo ukuthi ngenxa yokuthi useyiphuthuma wathi sifane lokuthiwa i-crowbar, wathatha yona, kanti i-crowbar efishane kanti inyoka inkulu. So kwasho ukuthi akafuni ukuyidedela ukuthi ihambe, ufuna nje ukwenza sure ukuthi uyayishaya, and into eseduzane insimbi efishane. So wayishaya-ke inyoka. So-ke inyoka yathi yabaleka, washo ukuthi uyayilandela up until inyoka yavele yajikisa ikhanda yabheka ngakuyena. And ngendlela kwangakhona uma wayezothi hey akayiyeke nje angayishaya vele yeke baleke, because wabona ukuthi impi kwakuyimpi khona kwakuliwa laphiyana. So ke impi inyoka, I'm sorry, inyoka
yavula umlomo yakhipha lento ewupoison yamthela wona, and then umesho kwathi iyababa emahlweni leya nto leya yamthela emahlweni. Then ke waqhubeka-ke ubaba being ubaba uyaphikelela kakhulu mayeseyenza nje into uyaphikelela, he doesn't want to stop. Wathi noma sekwenze njalo wavele wavala amehlo wayishaya isicimizile-ke manje, wathi uyazwama futhi ukwavula yaphinde yamthela a second time, imthela ngopoison waze wayishaya. Then isishayekile-ke wayeseyiyeka-ke, then wayesendlini, then yasala vele isifile, okay, isanyakaza kancane, kwaba ukuthi nje sesiyayiqedela thina ikhanda. Anti wayiqedela ikhanda, wayishaya nje ikhanda eseyishaya isisi, but wayeseyishayile vele, wayiyeka phansi nxa seyabona ukuthi hayi-ke isinqotshiwe. So simbonile uNkulunkulu even then, cause akiwanga esibhedlela, sathandaza nje sabiza igama likaJesu. Uma wayencelisa wayencelisa abantu manje ngaleso sikhathi sakhumbula ngokuhle. Hayibo, Nomsedumisa akwazi ngo-2014 shuthi abo-2012 kusephansi. shuthi 2012. I'm sorry bazalwane, ngisakhumbuli kahle unyaka, mhlawumbe yes cishe kuncisi okuhle. So wafaka ubisi lwebele emahlweni kababa, cause wayenceliso omunye wengasekhaya umnyosi wami, I think usiphiwe okuhle by then, yes cishe usiphiwe okuhle uFaith Arm. So yes, sambona uNkulunkulu waba right, sambona uNkulunkulu. So-ke izinto ezenza ukuthi cause abantu bayasaba ukuthi what if ifike isimo esinje, what if ifike isimo esinje, what if isimo esinje, simbonile uNkulunkulu. And then kulokho ngake ngaphathwa umkhuhlane mina-ke, kwakuyi-2009 konje, mhlawumbe 2013. No, hhayi-ke lo angisho-ke lo, ngisho lo ngaze ngaluza khona i-weight. Khona umkhuhlane wasihlasela sonke, kodwa uNkulunkulu futhi sambona lapho. Kodwa kakhulu khona lo engaphathwa umkhuhlane, ngangikade ngisebenzise kakhulu amanzi, ngathinta kakhulu amanzi, kanti shuthi kwakubanda, and then ngasebenzisa kakhulu amanzi doing i-laundry nakho konke nje, iy'ngubo zokulala, ngakwenza lokho well ngangingekho la ekhaya. So kanti ngizokwenza kakhulu, I overdid it, and then ngase ngaba nomkhuhlane. What happened-ke, loya mkhuhlane kwakuwumkhuhlane kunamathansela, and then I lost weight kakhulu. Ukube sasihamba isibhedlela we suspected kwakuzothiwa i-pneumonia, mhlawumbe ngenwa amakhaza or something. So-ke kwawunzima kakhulu, like kakhulu, but still asiya ngebhedlela, sathandaza nje, ungadleki nokudla nje for some days, and even i-weight yami took time ukuthi ibuyele back to normal. So-ke kwaba kanjalo-ke, sambona futhi nalapho uNkulunkulu esiphilise sinqobela. Ngeke ngiwaqede yonke bazalwane iy'hlaselo nemikhuhlane ihlasela here and there, ingane zasekhaya mhlawumbe mayimilisa, ukugula nje lokhu kuhlasela ingane mayiqhumisa umkhuhlane, izinto kodwa nje sibona nje uNkulunkulu esenzela umusa. Amawele akakhwehlela for 6 months. Yes, nawo ngenye into eyayisevile ngiqale yes ake ngikhuluma ngamawele, usiyakhuleka ezalo ku-part 3 sakhuluma ngosiyakholwa ukuthi waphuma eshonile. Then iwele leli lesibili, iwele uNkulunkulu wamvusa, yes. Iwele leli lokuqala lona laphuma linamehlo, well aliphuma ngalinjalo, but lisanda kuzalwa lahlaselwa amehlo ayelo, mhlawumbe kwaku-1 day elizelwe, lahlaselwa amehlo ayelo, lokhu esisuspect ukuthi lento kuthiwa i-jaundice. Then-ke abayela amehlo, kwathandazwa nje ngomthandazo ungekho mithi, yes waba nereshi, but uNkulunkulu sathandaza sambona waphila, yaphela yonke leyo nto leyo. Then amawele-ke esamancane mhlawumbe ayinonyaka noma ayiney'nyanga, bake bahlaselwa ukukhwehlela okukhulu, belokhu bekhwehlelile nje, bekhwehlela kwaze kwaphela about 6 months, kwaze kwaba iy'nyanga belokhu bekhwehlela, and kabuhlungu bona ukuthi mase bekhwehlela uze ubadabukele usuku nemini, bavuke usuku bakhwehlele. But sathandaza nje sangenza lutho, samkhola uNkulunkulu, kwaze kwaphela lokho kukhwehlela, akuphindanga waba ngisabuya. Manje yosihlala nomkhulu lapho, umkhulu wami ubaba wami wayekade ne-history ukuthi wakwaba ne-TB, wa-admitwa twice ngeminyaka eyahlukene. So-ke yabona ingqondo yazi something ukuthi mhlawumbe sekuyiyona i-TB ingane. But we pressed on nje ukuthi siyakholwa
igama likaJesu linamandla phezu kwakho. Right, qhubeka. Zaphila ingane namhlanje uNkulunkulu uyiphilisile. And then bese kuba ziningi-ke iy'nhlupheko angeke ngize ngiyiqede ngathi leyo gula nje ithatha isikhathi yodwa. Then-ke eyokugcina mhlawumpe engayimenshina kulezi zokugula noma lezi zoku-attack-wa ngokugula. Excuse me, ngo-2003 December ingozi yabo 23 yeah 18 December ngo-18 December 2003 abazali bobawu-2 bangena kwi-car accident bebuya enkonzweni. Well, babengekho-ke la thina sasisele la ekhaya abafundi bakaJesu Kristu kwamaphumulo bona bese babekade bese eMnambithi basuka eMnambithi baya enkonzweni eMsinga, and then sebesuka-ke Mhlumayo, yes, then sebesuka-ke manje eMsinga sebebuyela eMnambithi. Endleleni-ke sebebuya bangena kwi-car accident. Yes. And i-car accident yayimbi yona kakhulu cause u-taxi driver yena washona. Yayimbi. Washona phela. Kwashona yena. Ngoba la wazama ukuphuma kanti ingelosi kababa izulwini izoyibamba imoto ukuthi ingaroli yesweni. Yena wathi uyabaleka usho ukuthi wayicabanga ukuthi izothi mayishayisa odongeni bese iwele emgaqweni bese iyarola. Waphuma kanti izophumela kuyena kanti izoma futhi. Saphila sonke nje. Kanti into eyenzeka futhi mase bechaza-ke kwakunodongo olukhulu ngapha, amatshe siyawazi amatshe alapha eMsinga wabaziyo. Kwakunodongo olukhulu, amatshe amakhulu ngalana laba babeshayeka khona. Then on the other side kunomosho omkhulu. So-ke mayishayeka ngapha kwakune-possibility yokungena emosheni lo omkhulu kakhulu omubi. Ukube kwangeke kungenele uNkulunkulu kwangesinde namuntu if kangenzeka, but uNkulunkulu engavumi futhi akavumanga. So yagiqa imoto yabheka phansi balimala, abalimala kakhulu, abanye babo balimala kakhulu, and abazali bona baba kulaba abanye babo abalimala kakhulu. Sasebathatha salimala kakhulu. Mina nonkosikazi nomama Mkhize. Mama Mkhize la esathi mase sisuka lapho sayohlala ekhaya lakhe nomyeni wakhe Mkhize, baba Mkhize. Baba Mkhize wayesinakekela-ke. Sonke singabazalwane sasu7 ngengane encane na 2 years. If I'm not mistaken. Sahlala lapha ekhaya abazalwane-ke sithandaza-ke igama likaJesu-ke sithandaza-ke bese sineza-ke baba Mkhize wenza umsebenzi omkhulu. Hopesland, indawo ethiwa Hopesland under uMnambithi. Nomndeni wakaMkhize lapho sabe uNkulunkulu endlela emangalisayo. So sabe sanquma ukuthi siyakhona. Inhle ngenkundla bazalwane kodwa bakwazi ukuthi accommodate sonke. Sase sabuhlukana-ke nje sesingcono sonke. Sesikwazi ukuhamba, unkosikazi wayengakwazi ukugeza uhlangothi lonke limele. So nami enye uhlangothi limele ngimgeza ngesandla esisodwa. But uJesu wasiphilisa-ke nje bazalwane. Wasiphilisa uJesu. Siyambonga uNkulunkulu ngabazalwane bonke. Abakwazi ukuthi basihambele bazocontribute nabo umthandazo. Ngiyakhumbula umndeni waDlamini nebandla, ngiyakhumbula umama umpostoli uNyandeni nomfundisi uMreka waseMnambithi bafika basiqinisa. Abazalwane baseSunchest bafika. Nabanye abazalwane-ke nesingababalanga abezwayo basithandazele egameni likaJesu. Siyambonga uNkulunkulu ngabo kakhulu. Amen. Umndeni wabani kusambula sasivela khona ekhaya njengoba sasilimala nje nabo sengisikhohliwe ugogo babo siyami. Umama kamama uMkhize. Yes, la kade sihambe senkonzo khona eMsinga. Nixolele bazasuka kakhulu bonke isibongo sibe sikhohlakala. Salukhuza-ke nabo wasithandazela bafika-ke on the scene. Wasibeka izandla wasithandazela egameni likaJesu. Abantu bathathwa imoto-ke baphuthiswa emaklinikhi nathi nasasala salenda imoto ezosithatha. Then-ke sibonga umndeni futhi kunomunye umndeni owasithatha wasisa ekhaya la safike kuqala ngqa siyageza khona. Nkosi yami ngikhohlwe isibongo yazi. Shopos. Sengikhumbulile abazalwane umndeni umama Jobe wakwaMdletshe lapha eMsinga. Nabo badlala irole enkulu kakhulu ukusithandazela egameni likaJesu. Umama uPhumalo, umama kababa uMkhize.
wafika tandaza isiqinisa kwaba nesikhala lapho umama emthatha khona eyomgeza nje waba umama wamgeza umama usibili umama uKhumalo wadlala iroli sayizwela uba nomama bazalwane nabanye kabazalwane bese ba umndeni wadlala iroli enkulu umndeni wakwaMdluli ifamily lapha ikhapuli enendala kakhulu bazalwane indlela abacontribute ngayo basihambisa kwaMkhize kanti sebesusa emzini wabo sicabanga abantu belimele begcwele inhlabathi igazi basifaka ebathroom sageza basenzela ukudla then basithatha ngemoto basise eHopsland lapho kwaMkhize balokhu besichecka now time and again uNkulunkulu nje abakhumbule embusweni wakhe bazalwane-ke nalabo-ke abadlala iroli enkulu siyaxolisa masingamishina ngegama uNkulunkulu ababusise kakhulu. Amen. It was so severe but kwakuyitest esadlula kuyo kwakumele sime egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Yes, siyabonga. So-ke siyambonga uNkulunkulu kukho konke lokho. So even la kwakusikeke khona uNkulunkulu nje wakuhlanganisa because makusikekile uNkulunkulu wayenza inyama ukuthi nje iyilishe. So mala esikeke khona kakhulu la kwi-rest yakhe esihlakaleni esikeke kakhulu nyama yethu ezibheqe nje. But uNkulunkulu wakuhlanganisa waba healed ney'nhlungu kwaba isikhathi nje uma engakhoni ukwenza izinto ngoba yena wayelimele kakhulu engakhoni ukwenza lutho esanda kulimala. Then-ke engasakhona izinto eziningi wayabuya kancane kancane. Manje-ke use-healthy, everything is fine ngomusa kaNkulunkulu ngegama likaJesu ngegazi likaJesu ngemvimbo kaKristu. So-ke bazalwane, I think mhlampe sengigama lapho ukuze ngingabindi kakhulu le video because ngeke siqede konke but nje I think bazalwane kulokhu I believe. So-ke singalikhohlwa-ke leli zwe silisherile u1 John chapter 5 elithi siyanqoba ngokunqoba ngaye owasithandayo. Lisho njalo angithi? Okay, ake ngifunde bazalwane. Siyanqoba ngokunqoba noma mina sengisho Romans 8 but ngifuna ukukhutha chapter 5 verse 4 uthi ngokuba konke naleli ngifuna ngqo. Ngokuba konke okuzelwe nguNkulunkulu kuyalinqoba izwe. Lokhu kuyinqobo enqobe izwe ukukholwa kwethu. So-ke if we have faith siyanqoba bazalwane. Embusweni kaNkulunkulu asihambi ngokubona, izwe lihamba ngokubona. Umuntu uma ye enyangeni, uma ye esangomeni, uma ye kuphi ufuna ukubona amathambo, ufuna ukubona iy'taputapu bempixa zona, ufuna ukubona inikezwa something ephathekayo. So-ke maya kudokotela umuntu kufanele abuye namaphilisi asubscribe limithi ethile anikezwe yonke leyo nto anikezwe yona imjovo. Kufanele usathane usebenza ngokubona, ubusoleli usebenza ngokubona. Bathi thina sikholwa esingakuboni, sikholwa imvimbo kaKristu esingayiboni, sikholwa igazi likaJesu esingaliboni, sikholwa igama likaJesu elingabonakali. So-ke konke esikwenza thina sikwenza ngokukholwa. So-ke siyanqoba ngokunqoba ngaKristu asithandayo bese lokhu kuyinqobe enqobe izwe ukukholwa kwethu ngokuba konke okuzelwe uNkulunkulu kuyalinqoba izwe. So-ke mazelwe uNkulunkulu siyakholwa ngoba ngaphandle kokholo kumtholiso uNkulunkulu. Mazelwe uNkulunkulu siyakholwa, ukukholwa kwethu yikho esinqoba ngakho ngoba sikholwa izinto esingayiboni. Asidingi ukuthi sibone asidingi ukuthi sibone something ukuze sibone ukuthi uNkulunkulu semsebenzini but we just believe. Thina embusweni kaNkulunkulu we believe then we see the results. But ezweni bakholelwa ukuthi kumele babone begcotshwa bejovwa and then they see the results. But thina we believe what we do not see. So-ke bazalwane, yes. Usekulelo nothi nje sesivala egameni kaJesu lokukholwa. Inothi lokukholwa asambe ngokubona. Siyacela bazalwane lithi izwi kaNkulunkulu lapha kuFilipi chapter 2 qale verse 1 ngicathu verse 4-5. Mawubeka into yomqondo okuKristu Jesu. Ake sibambe umqondo kaKristu Jesu. I-religion ibabulela abazalwane bagcina bengahambi ngokukholwa, bahamba ngokubona ngezinto zaphi zangaphandle. Then ma umuntu ehamba ngezinto zangaphandle, ingaphandle umuntu ma lingayibonayo inhliziyo lena iyakhonona abinakho bese ekhuluma izwi bazalwane. Ukuhlukana because kwehlukana thina embusweni kaNkulunkulu sinobunye. So ake siphume kwe-religion nesimo sokumesa amandla
ukukholwa uthando esasishiye nawo. Asihambi ngokubona, ngokukholwa ngezinto ezingabonwayo, sihamba ngezinto ezizethemba. Ake siyeke nje lento yestandard izinto ezibonwayo zonke zingeze sikhashana, ugcina ungakwazi ukumukela umzalwane ngento onjani oyibonayo. Then uma ungasamukela umzalwane, once saba divided, ngisho ungashongo namhlanje maningi kunamaqembu yindaba na sonto ngenxa yokuthi abantu abafuna ukuhamba ngani ngokukholwa, asinawo uKristu. Kusekulelo nothi-ke ngifisa ukulokhu uzivesi la 1 Timothy chapter 2 uverse 15, kepha uyakusindiswa ngokuzala abantwana ala ekukholweni nasothandweni nasebungqonda. Bazalwane, uma sidela amaphilisi, sidela izibhedlela, sidela odokotela, uma owesifazane ekholwa, number 1 uverse 15 la 1 Timothy chapter 2, kepha uyakusindiswa, akusho ukusindiswa lokhu ukuthi shall be saved uzalwa kabusha. Kusho ukuthi uma ngabe owesifazane ekhulelwe, uma ngabe eseteta, zonke izinto ezihlasela umuntu wesifazane ekhulelwe, zonke izinto ezihlasela umuntu wesifazane okhulelwe, ngisho ngabe kuthiwa usekufika isikhathi sokuthi uyateta kunama-complications, ukusinda kwakhe kwiprocess yonke yokukhulelwa nokuteta usindiswa ukuthi uyakholwa. Ukukholwa kwenza ukuthi silunge phambi kaNkulunkulu, sibe righteous, ngoba sihamba ngani? Ngokukholwa, sambi ngokubona. Secondly, uma behlala kuphi? Ekukholweni. Wangibuza umzalwane ukuthi manje mina ngoba angishadile ngeke ngizale abantwana, so ngeke ngisho ngeke ngisindiswe. Akusho ukusindiswa lokho kuzalwa kabusha uphenduke umntwana kaNkulunkulu. Kusho ukuthi ngesikhathi iprocess ukhulele ushadile, mase kufika ukuthi utete, then izimpi ehlasela leso sikhathi uJesu uyakusindisa ngoba uyakholwa. Umi kuphi? Ekholweni. Secondly, umi othandweni, nasothandweni, unothando. So-ke i-religion abantu bafundisa ungabi nalo uthando, ukusonda, because umuntu umbuka ngaphandle bese uyamjaja ngani? Ngengaphandle lakhe. So ugcina ungasamthanda umuntu ngoba indlela abukeka ngayo ayifani nale wena okhulula kuyona. That is religion and into yesongo kaSathane. But sihamba thina ngothando, uthando olu-unconditional lwezulu oluhle olumhlophe. Number 3, ubungcwele. Umuntu akabi ngcwele mayingahambi ngokholwa, mayingahambi ngothando, akabi ngcwele. Siba ngcwele ngoba sinothando. Kanye nokuqonda, to understand izwi kaNkulunkulu, siqonde i-character kaNkulunkulu, siqonde umqondo kaJesu Kristu, ukuthi njengoba ehlanganisa izizwe zonke, ilimi zonke emhlabeni wonke, yini ezosenza ukuthi masifika kuJesu Kristu sibe munye, sihlangane. Yikho lokho sekubaleka ukukholwa, ngoba asahambe ngokubona ngokobuzwe bethu ukuthi ubani mayiqhamuka ethu usindisiwe. Ubuye kanjani ubuzwe bethu, ngobuzwe bakhe, udlani, ugqokani, uhlala kuphi, language ayikhulumayo, asihlukani ngalokho. Mase sifika kuKristu siba munye, sibe nothando lulodwa, sibe ngcwele ngoba siqonda icebo likaNkulunkulu, siqonda ubunye basezulwini, siqonda umqondo kaKristu Jesu njengoba siwumzimba wakhe, simunye kunye naye. Ngicela ukufanelelo nothi-ke bazalwane, egameni likaJesu. Siyabonga ndodakazi, uNkulunkulu inkosi yomusa isibusise. Khona amazwi ogcina ufisa ukwasho? Siyabonga bazalwane, siyabonga uNkulunkulu ngani, siyabonga ngothando enalo, siyabonga ukuthi niqhubeke bazalwane nibukele ama-videos, siyamkholwa uNkulunkulu, siyabonga nje kukho konke. Siyakhuthaza subscribe, please subscribe to the channel, and if you would like noma ufisa ukuzwa obunye ubufakazi ngabazalwane abadele konke, please drop a comment section ukuthi if you have any questions, please drop a comment down below, and please don't forget to like the video and please share. You may never know ukuthi ngasiza abantu ubufakazi meselalelile. Mhlawumbe khona someone who's going through something, going through a sickness, mhlawumbe omunye uyagulelwa, mhlawumbe omunye uzobhekana nokugulelwa. But if you share this video, you may never know ukuthi uzosiza abantu. So please don't forget to share the video. Egameni likaJesu, uNkulunkulu anibusisele bazalwane, sinithanda ngolikaKristu uthando lobuzalwane. uNkulunkulu anibusise, aninqobele nje nasempini abazalwane bonke abadlula kuzo, abanye abagula, abanye abagulelwayo, abanye bashonelwe, abanye abaphethwe iy'nhlungu ehlukene. uNkulunkulu induduzo yonke asiduduze ey'meni zonke, asiqinise, asinqobele, sinqobe kuKristu ngoba singaphezu kwabanqobi kuKristu uJesu wasithandayo. Kuyinqobe enqobezwe konke okuzelwe uNkulunkulu ngenqobizwe. uNkulunkulu anibusise. Amen. Size sifinyelele ebudodeni
obupheleleyo, that is maturity, singabi sisaba abantwana. Amen. 1 Corinthians chapter 3 verse 1 to 3. Awuyihlole ukuthi ukuphi wena. Buke nje impilo yakho yonke, i-attitude yakho towards abazalwane abanye emhlabeni wonke, uyihlole ukuthi awubalwa lapho labantu ababekhuzwa lapho. 1 Corinthians chapter 3 verse 1 to 3. Inkosi yomsisibusise. Amen. Ah. Amen.